Kanjalo bafethu hhayi ngoba ngimdelela nosikhumba ngimdeleli ibuhlungu le nto ukuthi ube nesici esikanje. Njalo le ndaba yenzeke kade ngicabanga ubhuli wesikhumba ukuthi uyisidudla ngambona edaba ukuthi isidudla sesikhulu. Manje ingena lapho-ke indaba yezici. Ave nginaso madoda isici sami kodwa nje hhayi ngoba ngihleka ukuthi manje nani bese nilokhu nisho abahleka nihambe niy'veza phambi kwabantu. Lo bafana iveze ukuthi isigebengu ngobhozo iveze ukuthi isigebengu ngobhozo wabuyisa u-1 million wonke. Hheyi loya mfana loya yabona le uyiveze ukuthi uyisigebengu ngobhozo. Ngiyakutshela mfethu, hhayi cha madoda ngeke. Yazi mina I'm not sure wena Sikhumba ukuthi right yini mengi-check-a kabi manje yabona ngiphatheke kabi namhlanje angithandanga impela ukucabanga le. Kodwa-ke hhayi kuzoba right isheni lami kuzoba right. Sure Sikhumba.